Ake sibingelele umhlaba wonke, sibingelele amaguvamani omhlaba wonke, sibingelele abantu abakholayo nabangakholwa. Sithi sonke singaba kaNkulunkulu, uyakholwa kawukholwa kodwa ukuphila ukunikiwe. Futhi noma ngaba ukholwa kodwa ukuphila kwakho kunamandla kakhulu. Mhlawumbe kungenzeka uthole ukuthi ukukholwa kwakho kudlula umuntu ongakholwa. Alawo mazwi umqondo ukuthi sonke siyafana emhlabeni jikelele. Ngiyabingelela ngiphansi kwamhlaba yalingana, abanye bathi basikhemelela, abanye bathi kusebhabhanana, abanye bathi kusejuzini khona lapho-ke. Kodwa kwamanje ngila phansi kwebhriji kwasikhemelela, lapho-ke ngikhona khona njengamanje. Lesikhuluma-kho-ke isigadla senyama sihlezi sifundisa abantu izinto ey'thize, abanendlebe bese bayezwa, abangenandlebe bangezwa. Ngoba kukaningi kukhona ukuthi siyakhuluma nje lento engiyikhulumayo bese uyithatha uyishaya indiva. Kodwa ngibuyela la kuthenini kudaliwe kufeziwe kodwa akusizi konke. Kodwa ukuze uphile kamnandi kuyakudinga ukuthi ubonane nami. Ukuze uthole impilo ngokushesha emnandi kuyakudinga ukuthi ubonane nami. Isigadla senyama lesi esafela emazweni. Right-ke, into engifuna ukukhuluma ngayo lana, sekaningi abantu bengifonela befuna ukuthola ukuthi kahle kahle zikhona yini izinto othi uma uyithatha zikulidele ekuthenini ugcine usuhlanya noma uphithwanela yikhanda. Right-ke, njengodokotela wamaqiniso, udokotha wodokotha, isigadla senyama safela emazweni, undaba zami zakhulumisa, yebo ikhona into enjalo. Baningi abantu abahlanyayo, baningi abantu imiqondo yabo engathathi kahle isizathu okunye kwenza ukuthi lo muntu wantshontsha. Omunye uthola ukuthi akantshontshanga kodwa izinto zakhe ingqondo yakhe ayisasebenzi. Omunye umthola ukuthi ufundile wayevasithi kodwa ingqondo yakhe ayisasebenzi. Abanye kukhona okwenzeka kubo lokho ngenxa yokuthi baganga endaweni ethile. Bese kuba khona abanye abasuka bethi bayothwala kwase kuyabaxaka. Basi baphithwanela amakhanda ngoba lento yokuthwala kufanele uzufeyile kuyo. Ngitshela wena nawe osafuna ukuza kimi ukuthi uma uza kimi iba showcase. Mangunika umkhonto wenze kufanele kunike, mangunika imbazo wenze lokufanele. Ngoba manje ekugcineni akusizi ukukhala ngoba sifuna ukuphumelela. Kodwa uze uqaphele ukuthi ezinye zezinto zesintu kuthi uma zikwehlula bese kuba khona into eyenzeke engqondweni yakho ukuze ungakwazi uphinde uyikhulume phela kwabanye abantu. Ngiyaniqwayisa kodwa ngokusondela kudokotela u2+2 uzokwenza izinto. Ngiyakwazi ukuqala ngisho phansi mina ngiphakamisa uye phezulu ngakahle kwey'tebhu. Njengamanje ngibuhlungu-ke manje ngithini abantu bangaphuthanela amakhanda bethi basalandela imicebo. Umcebo uma ungaphiwanga kawuphiwanga, uma uphiwe uphiwe. Kodwa musa ukuzivukela phansi, sukuma kuqala. Kodwa ungaboni mina ngicebile ukuthi awu nawe uzoceba. Awuzazi ingqinamba engidlule kuzo ngize ngibe nalento enginazo. Wena sondela kimi njengamanje, mina ngizokuthatha phansi ngihlambulule ngikwenze konke ngoba futhi akukhona okuthinta ukuthwala. Akuyona yonke into yokuphakamisa umuntu webazalwane. Ngiyaphinda futhi ukuphumelela empilweni akudingi uzithwale, kodwa ngokugeza nje ngentelezi, ugeze nje emanzini uhlambuluke ungaqhuma into zakho zephambili. Isigadla senyama nje sanibingelela sithi kulo nyaka sondelani kimi. Mazithi January nje sobe sesiexcela sesijabula sisiphambili. Ake ngivalelise kodwa nize ngingakhohlwa ukungifonela 076 45 400 45. Siyabonga.